Iyayikhetha igumgedlela. Inkosi enkulu uBhombela esitimela samaMpondo, babamkhulu nomkhulu omkhulu phakathi. Amen. Wayeqinisile impela uShembe umkali wendlela ukuthi njengoba eze kulelizwe uze kuwo amakhosi ukuba avuse izihlalo zawo aqinise nobukhosi bawo. Naba abantwana ababili laba babelethwe ngohlelo lukaNkulunkulu emhlabeni ngako kucelwa yiwo amakhosi asalala othini lomhlaba ukuba aweze lapha emhlabeni ezolekelela kuzo izihlalo zobukhosi. Lokho phela kwekuyiyo inkosi ilanga kanye nayo inkosi inyanga yezulu. Kwafakazeka ngempela lokho ukuthi laba bantwana babezele wona lowo msebenzi ngoba ngaso isikhathi sayo inkosi ilanga lapho esihleli khona esihlalweni sasekuphakameni. Ngaso phela isikhathi sokubusa kwayo inkosi yakwaShangase eyayibizwa ngaye uSimangenduku. Le nkosi ayigula kakhulu ngaleso sikhathi senkosi ilanga yaze yafika kuso isigaba sokuphalaza igazi. Ilapho abantu abasebesho khona ukuthi seyiyahamba le nkosi emhlabeni. Le nkosi yayisingene yaphuma kuzo izibhedlela zakhona eThekwini njengoba nakhona eMakhothi base bebuya khona, kanye nazo izinyanga ezasezisishaqile isibaya sayo inkosi. Kodwa ekugcineni kwaqhamuka yena phela umfundisi uMbatha okuyena owalekelela inkosi ukuba kuyiwe khona ekuphakameni kuyo inkosi ilanga lamalanga. Bafike bakhuleka kuyo inkosi yasekuphakameni ukuthi beze ngako ukugula kwenkosi yakwaShangase. Kwabonakala inkosi ilanga yenza umhlolo owalahlisa abaningi ngethemba lapho yathatha khona isihafu sayo yasibophela kuyo inkosi yakwaShangase. Leso sikhafu esasibethelwe emqaleni wenkosi yakwaShangase sayelapha ngoba kuzo lezo zinsukwana kwabonakala ngayo inkosi ilanga isihamba nayo inkosi yakwaShangase kubonakala ukuthi isiyawuphosa umbalane. Bahamba njalo baze baya kuyo indlu yesonto kanye naye umfundisi uMbatha. Kule ndlu yokusontela kwakugcwele abantu abagulayo. Ilapho inkosi ilanga eyayibathandazela khona ibakhipha izifo. Inkosi ilanga yayihamba phela iphethe lona ubhoko lwayo lokwelapha, ubhoko lezimanga. Yayithi uma isaqhamuka abantu besalindile kuyo indlu yokuthandazela aqale lapho ukuhayiza amadimoni kulaba bantu abagulayo endlini yesonto. Yathi ingangena inkosi ilanga endlini yokuthandazela yaphakamisa ubhoko lwayo phezulu. Yabe isiphakamiswa nayo futhi iminwe yayo emibili phezulu. Bathi abantu besadidekile besathuswa yilokho yabe sishaya indweba yayo. Abantu ababelapho endlini yokuthandazela bavuma phansi bonke. Abanye babedunyelwa emakhanda bengazi nokuthi kwenzakaleni. Bavuka lapho bazithintitha. Nayo inkosi yesizwe sakwaShangase yayikhona lapho. Noma abanye babengabaza ukuthi lo muntu wasivumisa phansi kodwa sisagula. Kodwa kwathi kusa ngosuku lwangakusasa bonke laba bantu base bephila. Nayo inkosi yakwaShangase yajabula kakhulu lapho izizwa khona ukuthi seyiphilile. Kodwa yabe seyithola umyalezo wokuthi inkosi ilanga lamalanga iyayidinga. Inkosi uShangase yaphuthuma ngokushesha enkosini ilanga. Inkosi ilanga yathi, "Shangase, ngitshele lonke usizi olusemzini wakho, uze ungashiyi nalunye."
Inkosi uShangase yalibika lonke usizi olwalukhona emzini wayo kanye nasesizweni sayo. Yabika ukuthi njengoba nami ngigula, nawo umndeni wami uyagula ngezifo ezahlukahlukene, kanye naso futhi isizwe sami siyagula. Okukhulu kakhulu, njengoba ungibona Nkosi yamakhosi, anginaye ngisho oyedwa umntwana. Ngiyakunxusa ukuba ufike ekhaya lami. Inkosi iLanga yavuma, yabe selibeka nosuku eyofika ngalo emzini wenkosi uShangase. Wayeluleka nayo inkosi uShangase ukuba ingazihluphi ngokulungisa ukudla, ngoba inkosi iLanga yayivele ibona ukuthi le nkosi uShangase iyahlupheka, ayinalutho, futhi nezinkomo zayo zidliwe yizo izinyanga ebeziyithembisa ukuyelapha. Kodwa inkosi uShangase yathi mayikwazisa umndeni wayo ukuthi uShembe uzofika lapha, kodwa uthena ngingalungisi kudla. Umndeni wenkosi wayiphikisa kulokho ukuthi ngeke kufike umuntu omkhulu kangaka ube ungasalungisi lutho. Kodwa ngokuphoqeleka yagcina ihambile inkosi iyoyifuna inkabi okwakuzohlatshiswa ngayo uShembe. Yafika inkosi uLanga ngosuku olwalunqunyiwe, kodwa izulu lalina kakhulu. Inkosi yathi ayikhonjiswe lapho ezongena khona kanye namaNazaretha. Inkosi yakhoma indlu yayo lapho yayihlala khona. Yabe isithi inkosi yamaNazaretha akubizwe bonke abantu bomndeni kanye naso isizwe sakwaShangase. Indlu yenkosi yagcwala yaphuphuma, kwaze abanye bahlala khona egcekeni bezungeze yona indlu yenkosi. Bonke laba bantu babephethwe izifo ngokuhlukahlukana kwabo, kodwa iningi labo babengabatholi abantwana. Inkosi iLanga yabe seyingena phakathi kule ndlu, yenza edume ngazo. Yamemeza yathi zonke izifo ezikulaba bantu bakababa maziphume masinyane kubo. Bonke abantu ababephakathi endlini yenkosi bazwakala sebehayiza, bawa phansi, abanye babephalaza amaqatha amadala amadliso. Nakubo laba abasebesemnyango kwakwenzeka izimanga beguquza phansi. Inkosi iLanga yabe seyiqonda ngqo kuyo inkosi uShangase, wafike wayithandazela. Yaqeda lapho inkosi iLanga yaphuma yahamba kanye nawo amakhosazana. Ayibangesalinda nakuhlatshelwa kwayona leyo nkabi ongaziwa noma yayikweletiwe. Ngenxa yabo ukuhlupheka kwamakhosi ngalesiya sikhathi, kwaba utatata abantu beklina ilanga lonke behlanza phela indlu yenkosi ngenxa yayo imihlanzo ababeyenzile. Ekuhambeni kwayo inkosi iLanga basala basinda bonke abantu ababelapho, nabo laba ababehlezi phandle egcekeni basinda. Akuphelanga isikhathi esingakanani bonke abantu besifazane ababengabatholi abantwana babonakala sebephusha izisu. Nabo ondlunkulu benkosi yakwaShangase babekhona lapho bephusha izisu. Kungenzeka ukuthi nawe uzalwa khona lapha endlini yenkosi yakwaShangase, kodwa uthi uShembe umuntu, ekubeni uyinzalo eyacelwa kuye uShembe. Noma kungenzeka ukuthi ungowesizwe sobukhosi bakhona kwaShangase, mhlawumbe omunye wogogo bakho babekhona ngalesi sikhathi kucelwa abantwana kuShembe. Nawe uyileso sizukulwane esacelwa kuShembe, kodwa uthi uShembe umuntu udla uphuthu njengami. Asazi-ke ukuthi inkosi yona yakwaShangase ewumzukulu wale nkosi noma ewundodana wale nkosi yakwaShangase ehlezi esihlalweni.
Iyaya yini ukuyokhanyisa izibane? Iyaya yini ukuyobonga kuye uShembe njengoba ilapha emhlabeni iwumsebenzi wezandla zakhe uShembe? Liyaguqa lapho ikumkedlela mzulu amafutha omkhovu 20 minutes waphathe.